Usuku lwanamhlanje lube usuku olumnandi kakhulu njengoba kade sigubha ene iminyaka ewu-60 ngababa wala ekhaya. Ubaba kaSithoko, he was turning 60. Yeah, 60. He's 60. Kanti uthi uba uthi utheni? Umbone untiki no no. He's turning 60. What's the was? Shesh, azongiyayisi. Kumina ngiyacabanga futhi nakubonke abantu ade bekhona bekuwusuku obuluyintokozo kakhulu, obuluhle kakhulu, obuliphethe futhi into ebaluleke kakhulu ukuzalwa komuntu. Happy birthday Khabazela, ukhulu uzukhokhobe, ube nezinyo nje lilodwa. Useyikhansela, ungabusayeka nokuba ikhansela. Running out of ways to make you. Our friendship comes from a very long way ago. So thank you very much for this special occasion. Sithemba futhi ukuthi uzoqhubeka amphilise impilo yakhe ende, enhle, emnandi. Sithi happy birthday. Hayi, ayikho into esingayenza, uyakuthetha nje kodwa. Bafo kula-ke bafo Pretoria, sijabule kakhulu ukubungaza usuku lwakho lokuzalwa. Ngithi ngiyamthanda. Just tell me today. Ngaphezu kwakho-ke mina Mkhize, kodwa bengingazi ukuthi ngaphezu kwakho ubungigolozela isikhathi esiningi. Wazamuhle umcimbi kaMkhize. 60 years engabe thina sokwazi yini. But guys ke nje. Yes, sibonga ukufika. No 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 no, angiphuzi, angibhemi, nje. Postile. I-voucher lena bakwethu. Akubona lutho. Ha, ngathi wona. I-voucher ka 1200. Hayi, mina angikwazi ukukhuluma phambi kwamakhamera. Angikwazi ukutholakala endaweni ey'phuzo, ngifuna ukubona yonke into nje ukuthi kwenzakalani. Yingakho nje ngithe nje ngifuna ukubona ukuthi nami when I'm turning this 60 ngikwazi ukuyihlela on time into yami. Yayibona loo nto guys? Yeah. Sikwaze ngayo inhlangano ebusayo kaKhongolose. Uqhubeke njalo-ke mfowethu neziphumo ezinhle. Nkosikazi uphushe ukuthi lube khona usuku olwenzeka kanjena ngoba naye kholelwa ukuthi kuyi-milestone ngampela lokhu, kulifanele ukuthi li-celebrate lolu suku. Nami ngiyabonga-ke ukuthi angikhuthaze bese ligcina selenzekile lolu suku. Cha, usezobajoyina ama-Golden Games, agijime nogogo manje nomkhulu. Iminyaka ewu-60 ke ayandele bani. Ngiyambongela, ngifisela futhi iminyaka ephindaphindiwe ngaphezulu. Simfisela nje eminye iminyaka, uNkulunkulu amuphe impilo, amuphe nje eminye iminyaka, aqhubeke nje aphile, aqhubeke nokusithethisa lokhu asithethisa kona. Siyamthanda nje kakhulu. Kuyinto yokugcina nje le engacabanga ukuphinda yenze ukusidla imali yakhe. Siyabonga nangama-present anike ubaba. Ya, ngibonga kakhulu. Kodwa ngizokhuluma mina ngizwakala ngalo msebenzi. Sifunde elikhulu kuyena, sisazofunda futhi as time goes by. Sibonga, sibonga officially. Hayi-ke nami bandla bengikhona-ke la kwi-birthday kaMkakhabazela. Hhayi-ke besizosho nokuthi akhule bandla umkhulu wethu. Kumnandi kakhulu. Kumnandi akusahambeki nje, ngathi singahlala nje la sisonke. Kumnandi, kumnandi nje, kumnandi. Happy birthday Khize. Ngiyabonga kakhulu nje mina. Thank you. I've forgotten what I started fighting for. And if I have to crawl up on the floor, come crashing through your door. Baby, I can't fight this feeling.